Right. Nanso ke perfect square. A perfect square. When we say uma sithi inumber I perfect square. Perfect square. Leyo number leyo iwumphumela weyinamba ezimbili ezifanayo osuku kade uyimultiply. Ake ninginikeza ama samples, examples eyinamba ezimbili ezifanayo. U1 uyefana no1. U2 uyefana no2. U3 uyefana no3. U4 uyefana no4. Angithi siyayibona leyo nto masikhuluma ngeinamba ezifanayo. Asithatheke lezi inamba ezifanayo noma ngabe yipi. Asithi 2 kanye no2 nazi inamba ezifanayo. Angithi yabona zithi ifana nje futhi ziyalingana. Angithi siyayibona leyo nto. Right. Kuthiwa ke i-perfect square results from this when you are finding a product. I-product kisukisho ukuthi multiplier. Ma multiplier lezi number uthola bani 4. U4 ke yini u4? U4 is a perfect square. Angithi yayibona leyo nto. U4 is a perfect square. Kanti u2 yena yini? U2 is a square root of Angithi neyizwa lento engishoyo. Asiphinde sithathe ezinye inamba ezifanayo. 5 and 5 ziyafana lezi inamba. Kodwa kuthiwa noma yini esiyoyithola uma simultiply lezi inamba siyothola u25, right? So the result, anything that results from the product noma yini ezoba umphumela we-product. I-product isuke simultiplya inamba ezimbili. Kodwa this time same numbers. Angithi siyabona? I-product umphumela wokumultiplya inamba ezimbili. But kulokhu njengamanje lezi inamba ezimbili esizimultiplya zinjani? They are same numbers. Are you with me? So, i-result ye-product ma multiply inamba ezifanayo u25. 25 is a square root and 5 is a root. Angithi yabo? Niyabona into engiyenza?